Sanibonani uMasondolo. Namhlanje ngizochaza kabanzi ngokuhlela umndeni. Siqhubeka nakho njengoba besiqalile ku-episode 1. Ngizofundisa njengoba ngithembisile ukuthi kwenziwa yini umuntu athi yena ubehlela kodwa ayithole esekhulelwe. Kunendlela ke bafowethu ebese ngeke ngayibala ngaphambilini zomhlelo esizisebenzisayo. Kwase kuba nezinye engingazibalanga. Okuyizona ngokuvamsile ezenza ukuthi abantu abaningi bakhulelwe uma beyisebenzisa. Angisho ukuthi ayisebenzi, kodwa iningi labantu bayithola sebekhulelwa besebenzisa zona. Namhlanje ngizokhuluma ngokuhlela ukusebenzisa amaphilisi, lokho kuthiwa oral contraceptives. Ngikhulume futhi ngokuhlela lokho kuthiwa withdrawal. La khona umuntu wesilisa uma ebandakanya ucansi nomuntu wesifazane angamchameli okanye angafaki isidoda sakhe kowesifazane, asikhiphele ngaphandle. Enyaze yendlela esiyisebenzisayo lezo yokuhlela umndeni ukuze umuntu wesifazane angakhulelwa. Angiyibalanga ku-episode 1 namaphilisi angiyibalanga episode 1 ngazo lezo zizathu zokuthi maningi amathuba ukuthi ungayithola ukhulelwa still. Bese bakhona enye ke yokugcina la khona sikala khona ama period omuntu wesifazane. Uma umuntu wesifazane ekade ngenya eqala namhlanje ama period siyabala sithi day 1 la aphuma khona kuma period from day 1 to day 14. Mancane amathuba ukuthi umuntu wesifazane angakhulelwa ngoba usuke engakalikhiphi iqanda la kuhlala khona amaqanda esibelethweni. Usuke ekade ekuma period, usuke infertile ngamanye amazwi phecelezi njengegama lesilungu. So mancane amathuba ukuthi angakhulela. Abanye abantu ke bayisebenzise leyo ndlela njengendlela yokuhlela umndeni, kodwa ayithembakele ngesimo sokuthi ukuya ocansini into oyenza everyday mangabe ningama couples ahlala ndawonye, and akuyona into ngathi ungakhona ukuyihlela ngempela ukuthi lo muntu ugcine ngesikhathi esingaka kuma period. So mancane amathuba ukuthi angabambisiso, nokuthi nangesikhathi umuntu wesifazane ekhipha iqanda kuyenzeka indawo zombili zesibeletho lapho kuma khona amaqanda eyodwa ikhipha iqanda aye kuma period, enye indawo mhlambe iqanda lidelay ukuphuma. Kanti uzothi uyaqondanisa wena kanti selikhona elizophuma seliphuma mumva lingasaphumi kanye nama period, uyithole sewukhulela. Bese uthi ngabe into bengibalile nje ukuthi awukho esikhathini la ngathiwa khona ungabambisisa ukwenziwa yini. Ayithembakele. Ngiyafisa futhi ukuthi singarely kakhulu kuyona, singathembeli kuyona. Again nale amaphilisi, akhona amaphilisi atholakala emtholampilo nasezikhungweni kahulumeni esiwabiza ngokuthi ama oral contraceptives, ukuhlela ukusebenzisa amaphilisi. Into eyinkinga ngayo nenza futhi singabasebenzi singayigunyazi kakhulu ingenxa yokuthi iphilisi liyinkinga bafowethu. Inkinga uthatha iphilisi, kuyinkinga nje uzofala ulithathe u7 days noma mhlawumbe u5 days kungama antibiotics. Kangakanani uzofala ulithathe impilo yakho yonke yokuhlela umndeni wakho until uzuthi cha sengifuna ke ukukhulelwa manje bese uyawayeka ke. Into eyinkinga amaphilisi ayakhohlakala. Uma uthatha uhambo uzogcina washiya ekhaya, uyakhohlwa futhi ukwathatha ekseni. Kodwa ke kulabo abafisa ukuhlela ngamaphilisi, yinakho ulwazi enganipha lona. Iphilisi kubalekile ukuthi ulithathe iphilisi elilodwa every day. Ulithatha ngesikhathi esifanayo zonke izinsuku, aweqisi. Uma uqala uyewathatha eklinikhi kufanele ulinde isikhathi esingango 7 days ukuze aqale ukusebenza egazini lakho. Nayo yonke indlela yokuhlela, noma umjovo noma implant noma loop, uma usuyifakile noma usuqala ukuyisebenzisa uyalinda u7 days ungakayibandakanya ucansini olungaphephile, ngoba ungaphelile u7 days usuke ungakazweli umjovo egazini, usuke usengakwazi ukuthi ukhulelwe. So siyasilinda isikhathi singango 7 days ngaphambi kokuba senze ucansi olungavikelekile.
So ngisekulena ke yamaphilisi. Iphilisi ulithatha kanye ngazo zonke insuku ngesikhathi esifanayo. Uma ukhetha ukuliphuza ngo-8 ekuseni, every day ngo-8 ekuseni thatha iphilisi. Uma ufuna ukuphuza ntambama, njalo ntambama uyaliphuza iphilisi mhlambe ngo-7, kuya ngokuthi ukhetha siphi isikhathi. Uma ke uhlela ngamaphilisi, into ezokusiza ukuze wena ungalikhohlwa iphilisi lakho, lihlanganise nento oyenza usuku nosuku. Ake ngenze isibonelo, alishoni ilanga ungagezanga noma mhlawumbe ungaxubhanga, ikakhulukazi ekseni. Ngesikhathi wena ugeza, la ogezela khona ebathroom yakho akube khona njengomuntu wesifazane amaphilisi akho okuhlela ahlale khona, ukuze mhlawumbe ujwayele umzimba wakho ukuthi mangiqeda ukuxubha noma ngingakaxubhi ngiyathatha iphilisi ngiphuze. Lokho kuyikuhlubanisa ukuthatha kwakho iphilisi nento oyenza usuku nosuku. Futhi kubantu mhlawumbe abadla amaphilisi mhlawumbe e-BP, akashukela, we-HIV and AIDS, la maphilisi ango-chronic esiwathatha mihla yonke usuku nosuku. Uma uthi uhlela ke nawe ngephilisi, ungalithatha futhi uxube nalawo maphilisi lawo, wenzele ukuthi ungalibali ukulithatha. Kuyenzeka ke mhlawumbe uhlela ngomjovo nangayo yonke nje indlela ohlela ngayo eyomhlelo esengiyibalile, uyithole sokhulelwa. Ngike ngasho ngathi akukho 100% guaranteed ukuthi kungakuvikela sho ukuthi ungakhulelwa, kodwa kuyabasiza abantu abaningi. Kuyaya ke nangemizimba yabantu, ngoba omunye mayehlela uyaya ngaye esikhathini, omunye noma ehlela uyaya esikhathini. So imizimba yabantu ayiphenduli ngokufanayo emhlelweni. Ake ngikhulume ngabantu abajovayo. Athi umuntu mina bengijova, bengiya eklinikhi ngesikhathi ofanele ngiye ngaso, kodwa isisu ngisithwele. Benginika idate ukuthi angibuye ngedate ethile ngibuye ngayo, kodwa isisu ngisithwele. Kwenziwa yini? Ake ngichaze. Sivame ukukubona kakhulukazi kubantu abadla i-treatment ye-HIV and AIDS. I-treatment ye-HIV and AIDS inawo umthelela omkhulu emjoveni noma emjoveni osukujova noma amaphilisi owadlayo okuhlela. Aya-reduce okuthiwa i-effectiveness yomjovo. Kusho ukuthi wena uma kuyikuthi uyazazi ukuthi u-HIV positive, ufuna ukuhlela umndeni wakho, cela eklinikhi. Uma ngabe mhlawumbe kuthiwa ujove namhlanje, kuthiwa hayi buya ngomhla ka-2 August, cela uneklinikhi ukubuya mhlawumbe a week ungakafiki umhla ka-2 August, ukuze umjovo wakho ungasheshi ukuphela egazini, ngoba wena kunamaphilisi owathatha every day, ama-ARVs, ayenza ukuthi amandla omjovo ohlela ngawo anciphe. Asazi noma scientifically sekupruviwe yini, kodwa kubantu abaningi sesiza kubona behlelwa inkinga enjalo ngenxa yokuthi bathatha ama-ARVs. Number 2, uma uke waba nomkhuhlane okuphathile mhlawumbe insuku zambili zantathu, mhlawumbe zathi kuba ningana, uphethwe ngumkhuhlane mhlawumbe ukulalisa phansi, yabo, mhlawumbe uzulova emsebenzini noma ulova esikoleni, phinde usheshele mashinyane mawuqeda kululama ubuyele eklinikhi uyojova uhlele, ngoba ngalesi sikhathi umzimba wakho ugula, une-infection, unomkhuhlane, nomjovo egazini lakho nakhona uyaphazamiseka. Kungenzeka ungabusakuvikela ekuthenini ungakhulelwa. Angikusho lokhu ngicacise kanje. Umjovo ngeke ngachaza ngathi yonke lento ehlela ngayo ingama-hormone. Ngayichaza ihormone ku-episode 1. Nansi into eyenzakalayo. Akekho umuntu wesifazane ongena kuma-periods okanye esikhathini ngedate efanayo every day every month kuze kuphela unyaka. Ama-period omuntu wesifazane ayashintsha, i-cycle yomuntu wesifazane iyashintsha. Uma kushintsha isizini, uzothola ukuthi mhlawumbe umuntu ade ngena ngomhla ka-1 aphume ngomhla ka-4 noma ngomhla ka-5, ngenyanga elandelayo
uzongangeni ngomhla ka1 azathi hawu Nkosi yami kungenzeka kanti ngikhulelwe uthola ukuthi akakhulelwe mhlambe ngomhla ka15 uyaqala uyangena kuma-period ushintsha icycle okungukuthi ama-hormones ayashintsha. So ngobe icycle ishintsha kwenziwa iweather, kwenziwa ukushintsha indawo mhlawumbe ade uhlala endaweni eseduze nogu uye endaweni eshisayo noma endaweni ebandayo, umzimba wakho uyashintsha, icycle oya ngayo esikhathini iyashintsha ama-hormones. Kanjalo-ke nomjovo osegazini lakho ohlela ngawo ngoba ungama-hormones nawo uzoshintsha. Sikuqaphelele siqikelele ukuthi uma ushintsha indawo uyohlala kwenye indawo ene-weather engafani, uyashesha nje ukuthi ungalindi idate yokubuya laba kunika yona eklinikhi yokuthi uzothola umjovo ama-contraceptive akho. Uyahamba eklinikhi losondelele ngakhona uyosho ukuthi hayi cha bengihlela ngomjovo ukuthi ngisacela niphinde ningihlele. Uma bezobuka idate onesi bethi hayibo wani kwathiwa abuya ngomhla kabani wona ntombazana musuzosiqinela uzosiphaphela, bese yabachaza cha ngishintsha indawo. Ngezwa ngosemasondo ongumtetisi ukuthi mangabe ushintsha indawo kuyenzeka necycle yakhe ishintshe bese ukuthi umjovo wakho ungabi nawo amandla ekukulekeleleni. Unesi ofundisekile no-understandayo uzokunikeza umjovo akuhlele bese ekunika idate entsha futhi osuzoqhubeka ngayo ukuze wena uhleze uvikelekile 100% ukuthi awukhulelwa. Umthetho-ke wase-South Africa uthi wonke umntwana wesifazane oneminyaka ewu-12 kuya phezulu ozwayo ukuthi usengazibandakanya ocansini unelungelo eliphelele lokuthi angathola zonke izinsiza kusebenza zokuthi ahlele umndeni. Akekho umsebenzi wezempilo okufanele anqabe ukujova umntwana ona-12 years kuyaphezulu mangabe ezile eklinikhi ethi uzohlela. Futhi akekho umsebenzi wezempilo onelungelo lokuthi amgxeke noma amcriticize ngayo yonke indlela. Ngiya-understanda ko-colleague bami abayibukayo le video nesebenza nabo ukuthi imost yabo bangomama kuyahela ukubona ingane na-12 years, 13 years, 15 years, 18 years isize eklinikhi isizotshena ukuthi ifuna ukuhlela ngoba uthathe bese uyilinganisa nengane yakho ezalayo. I do understand that, ngiya-understand, but ngenxa yomthetho ilento esenza ukuthi futhi lapha elebha wodi sibatetise laba bantu abano-13 years, 14 years. Thina qala njengamanesi siyabaxeka ngane amasibani usulala nabafana wena omncane kanje. Ngiyacela ko-colleague siyeke leyo attitude ukugwema ukuthi izingane zethu zingakhulelwa zisencane. Angeke ukuvimbe ngalutho uma umntwana eseqalile selala futhi ebona kuyisinqumo ukuthi aqhubeke nokulala ngoba angeke uhlale naye 24 hours. Okungcono asibalekelele bengasibambi isisu abangakhulelwa, asibahleleni ngomjovo oright for bona okanye ngomhlelo oright for bona ozokwazi ukuthi bangakhulelwa ngoba bona they are sexually active. Asi-understandeni nekhathi ayifani. Angisho ukuthi ngiyakunyaza ukuthi njengababukeli bami nilale nina nisebancane, kodwa if nibona ngempela ukuthi senisithathile isinqumo akukho ujikane khona, hambani eklinikhi niyohlela lokho. Kungumthetho kahulumeni from 12 years kuya phezulu nelungelo lokuthi niuhlele umndeni wenu ngendlela enifisa ukuhlela ngayo njengabantu besifazane. Ngiyacela kanjalo nako-colleague bami esebenzisana nabonesi nodokotela njalo njalo, the multidisciplinary team. Okay, ngiqedeleke le nkulumo yami ukuthi kune-possibility athi umuntu mina bengikhulelwa ngempela xa mina bengihlela kodwa ngikhulelwa, alilethe ikhadi bengiye eklinikhi and ubone ngempela ukuthi ube attend eklinikhi ahlele futhi ngendlela ahlela ngayo. But ngenxa lezi zimo esengiyibekile umjovo kuyenzeka ube weak egazini. Alright, omunye kumuntu uthi hayi kukhona umuntu wayehlela ngomjovo ka3 months wayeke sefuna abantwana kabangesabathola. Angifundi mina ukuhlela ngalomhlelo ngoba uvala inzalo.
akunjalo, awuvali inzalo. Kuya ngemizimba yabantu. Omunye umjovo uyaphuza ukuphela egazini kumuntu. Kufanele unike isikhathi ukuthi uphume uphele egazini bese wena uyabuyela kwi-cycle yakho enormal yokuthi wena ukhiqiza amaqanda uyesikhathini uyakhulelwa okanye uyamenza njalo njalo. Kuthatha isikhathi ukuthi uphele egazini, but akwazi uthatha isikhathi esingangeminyaka ungabathola abantwana. So mase decide ukuthi wena sengifuna uqala ukukhulelwa, uyayeka kusenesikhathi ukuze ukwazi ukusheshe uphele umjovo egazini ubambe futhi isisu ngokunjalo. So-ke ngiyabonga ukuyithamela le nkulumo yanamhlanje. Okwakho nje ukuze uthole amanye ama-video alandelayo, ukusubscribe laphana bese uhitha u-like button, usubscribe ukuze onke ama-video engizowafaka wazi wena ukuthi sengipostile. Bese uyalalela-ke le health education yami la wena njengomuntu wesifazane okhulelwe nawe ongakakhulelwa uzobe uklinika khona, ngoba nifika late emaklinika, nifika sesifundisile sadlula ey'ntweni esuke sifundisa ngazo. So le channel ngiyivulela ukunisiza nini ukuthi izinto ongayitholanga ekliniki kodwa ukwazi ukuyithola efonini yakho ngedatha lakho, ulalele uqede. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ningilalele. Nilalele isiqephu esilandelayo la ngizobe khona sengifundisa ngokukhulelwa-ke manje komuntu wesifazane. Suhlelela umndeni wafika esigabeni sokuthi sengifisa-ke ukukhulelwa-ke. Ilapho-ke ngizobe-ke sengifundisa khona kabanzi wenze njani. Number 2, uma usukhulelwe wenze njani, yini oyidlayo yini ongayidli ukuze umntwana wakho angashoni esesesiswini. Inhloso enkulu ukugwema lokho nje. Baningi abantu esengibabonile befikela kimi ukuthi umuntu ingane ayisakhahleli, ingane seyithule. Kwenzakaleni? Ngizoninikeza ulwazi. Hlala nje nilindele nina iqephu elandelayo. Yimina owenu, ugobela wenu lo. Ngiyabonga.